Sanibona. Okay, namuhla sokhuluma ngo-Department of Small Business Development. So owaziwa ngo DSBD. So namuhla nje sikhuluma ngalezi kuthiwa ama hustler, lezi enama side hustle. Noma nawe ke une business idea usafuna ukuqala ibusiness, ungazi yini ongayenza or ungahamba kanjani ungenzani. So le video ngiyacabanga lentuzana iqhubeka kwi series yama video lapho ngikhuluma khona ngokwahlukahlukana kwama department kahulumeni waseSouth Africa, iminyango kahulumeni, ama business kahulumeni. So namuhla sikhuluma ngaye u Department of Small Business Development. So u Department of Small Business Development ukusungulwe ngo-2014. Kusungulelwa khona ukuthi ulekelele amabhizinisi amancane ukuthi aqale futhi akhuliswe eSouth Africa. So le department ikhandelwe ukulwisana kakhulukazi nezinga eseliphezulu kakhulu eSouth Africa lokungabikho kwamathuba emisebenzi kubantu abaningi. So ke siyazi ukuthi ama business amancane ayelekelele kakhulu kubantu abangasebenzi nasekuthuthukiseni nje umnotho, ukuthi ke abantu abaningi noma umuntu ungathiwa akasebenzi kodwa abantu abaningi bayayisebenza and bayakwazi ukuphila ngokuyisebenza. So uphinde futhi ulekelele ekukhandeni ama-policy for ama-business amancane ekukhandeni imithetho esiza wona futhi ephinde ivikele wona ama-business amancane. Kunje umthetho ukuthi uma ibhizinisi lithola uxhaso licela i-loan, interest yakhona ibe phansi. Kube ama-policy ukuthi i-formation yelentuzana ye-business nokutransforma kwalo ibhizinisi, ama-policy okufandwa kwalo ibhizinisi uma kuthiwa seliphiwa ke manje uxhaso lokuthi likhulisa. Yibona futhi laba bakule department abebesize lapho ekutheni bakhandele imithetho kanjalo. So ngaphansi kwale department, ngaphansi kwa Department of Small Business Development kuneminyango ekhona. So umnyango oqala kuba ku Small Enterprise Development Agency, oku-SEDA, SEDA. So wona ulekelela ngokuthi ukhanda ama-programs or iy'nhlelo zokuthi umuntu angaliqala kanjani ibhizinisi lakhe, engalikhulisa kanjani. Uphinde futhi kube nama-program okumentorisha abantu okululekwa kusomabhizinisi abancane. Bona-ke kodwa abalikhiphi uxhaso lwemali beyile department. Kuzoba khona i-department okuthiwa u-Small Enterprise Finance, Small Enterprise Finance Agents, oku-SEFA, SEFA. Bona-ke laba provider uxhaso oluyimali kumabhizinisi amancane. Ngisazochaza kwenye video lama department o2 leminyango yo2 ngathi ama-department leminyango yo2 uSEDA noSEFA siyahlanganiswa futhi nayo yaba uSEDFA, yabo, but khona ivideo elandelayo ngizoyenza ngalokho. So ukuthola ulwazi oluningi ngabo babheke kuma social media platforms, bavashele kuma websites abo nama office abo, yabo. So kuningi ongakuthola ngabo nongakufunda ngabo, nami futhi ungilandele kuningi engizokusho ngabo nenhlelo esazozenza esazoyikhipha. So ivideo elandelayo ngizobe ngenza ngichaza leminyango engaphansi kwa Department of Small Business Development. Ngiyabonga.